Usuku umhla ka-13 kuMarch onyakeni ka-2026. Ake sikubhekele izindaba ezibe nohlonze ezinda iqembu i-IFP. Umongameli weqembu i-IFP uphinda abe ngungqongqoshe kaCoGTA umhlonishwa Velenkosini Hlabisa noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umhlonishwa Thamsanqa Ntuli ongosihlalo we-IFP e-KZN bahole ithimba ebelovakashela umasipala wesifunda uThukela eMnambithi. Lo mhlangano obuhlanganisa izinhlaka ezahlukene kuhloswe ngawo ukuxazulula izinkinga zokuphatha kulo masipala, udaba lokuphathwa kwezimali kanjani ukuqinisekisa ukuthi ukuhlinzekwa kwezidingo zabantu akuthikamezeki, ikakhulukazi udaba lwamanzi. uBulawayo uzobuyela kulomkhandlu eyobheka inqubekela phambili esiyenziwe emzamweni wokulungisa isimo. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umhlonishwa Thamsanqa Ntuli ophinda abe ngosihlalo we-IFP e-KZN unxusa ukuthi kube nokubambisana phakathi kahulumeni, izimboni nabatshali zemali ukuze kuthuthukiswe izimboni esifundazweni. Umphemba kusho lokhu ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela i-Energy Indaba eRichards Bay ngaphansi kamasipala uMhlathuze abeyihlele ngokubambisana noNgqongqoshe Womnyango obhekele ukuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo, umhlonishwa umfundisi Musa Zondi. uNgqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal ophinda abe yiphini kahlalo we-IFP kuzwelonke umhlonishwa Thembeni kaMadlopha Mthethwa uhlinzeke ngezinsiza kusebenza zenani lika-R60 million kubalimi basejozini nozolekelela abalimi kule ndawo. Lolu sizo luzolekelela ekuvikeleni izitshalo ukuthi zingabhuqwabhuqwa imfuyo, kuhlomule nezinhlangano zomphakathi ezilinganiselwa ku-405. Umhlonishwa kaMadlopha Mthethwa uthi uzibophezele ekuthuthukiseni abalimi, wachaza isifunda saseMkhanyakude njengomgogodla wezolimo. Iphini likaNgqongqoshe wezokuthutha umhlonishwa Mkhuleko Hlengwa ophinda akhulumela iqembu i-IFP uhola umkhankaso womnyango wezokuthutha ka-Back to School ohambisa esikoleni eSigweje. Unikele ngamabhayisikili angaphezulu kuka-500 emkhankasweni obizwa ngokuthi Shova Kalula ukuze abantwana bezofinyelela kalula esikoleni. uNgqongqoshe wakwaCoGTA KwaZulu-Natal ophinda abe yilungu le-NEC ye-IFP umhlonishwa umfundisi Thulasizwe Buthelezi ugqugquzela umasipala bezifunda ukuthi baqhubeke nokubeka phambili uhlelo lokuthuthukisa umnotho womasipala ngoba lokhu kungumgogodla wezomnotho. Umhlonishwa Buthelezi kusho lokhu ngesikhathi kunomcimbi wokukomelisa ngezindondo omasipala benza kahle e-ICC eThekwini. Njengoba kubungazwa iviki National Gardens Week, iphini kaNgqongqoshe Womnyango obhekele ezamahlathi, ezokudoba nokongiwa kwemvelo ophinda abe ngumgcini mafa kazwelonke weqembu i-IFP umhlonishwa Naren Singh uvakashele i-National Zoological Garden ne-National Botanical Gardens ePitoli. I-National Gardens Week yithuba lokuthi zonke izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ziqhakambise ubuhle bemvelo, zifunde ngocwaningo olwenziwe ezindaweni ezizingadi, kufundiswe nangokubaluleka kokongiwa kwemvelo ukuze kuhehwe izivakashi. And I'm so proud that as South Africa we have the South African National Biodiversity Institute, which is internationally recognized, and they are doing such great work here at the zoo. Iqembu i-IFP lingenele ukhetho lokuchibiyela kumawadi angu-5 njengoba kuzoba ngomhla ka-18 March 2026. Esifundazweni Eastern Cape lingenele ukhetho kumawadi amabili, kanti esifundazweni KwaZulu-Natal khona lingenele ukhetho kumawadi amathathu. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.